begcwele bebhula nje amazolo. Cela ukwehle ngamezansi Nkosi busenikuzweni. Indebenkulio. Nkosi Thixo, oh no, Musa yamungela abantu bekuhle ukuphakama kwami kwaba ingcwele bonyaka. Indebenkulio. Bingelele obaba, abafundisi benkosi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, abantwana bomsebenzi kaNkulunkulu nabasho. Bingelele kwelihle igama lonyasi. Uma uNkulunkulu efika kulelizwe laseNatal, maya ubuka lapha embhedeshweni wesabatha, uthi mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwane zenu. Uthi ufanele ukubongwa ngamaNazaretha nezizukulwane zawo. Mhlambe ke yona inhloso yosuku lamhlanje, ngoba lo nkulunkulu mayifika kulelizwe abizanga obaba bethu naba phambi kwethu, wakhuluma kubo ezikhathini ezindala, efika kulelizwe laseNatali esewumndeni engenabani engazimuntu. Ithi Nkosi mayikhuluma ngayo ithi noma wayehluphekile wayengazi ukuxoxela abantu, kodwa wafika wathi kufanele ukubongwa ngamaNazaretha nezizukulwane zawo. Uke wathinta umfowethu Shumayeli uHlomuka, wathinta ngokuhlupheka kwabefundisi, ngoba ayikho indoda emzini wayo okungayihlupha ukuthi mase ngihambile emhlabeni kuyokwenzakalani ngoshebe. Le ndaba yokuhlupheka ayiqali namhlanje, kodwa ifuna umuntu onomoya kaNkulunkulu ukuthi uhlupheke, ungakahlupheki ngebandla, kodwa ukuhlupheka ukuthi kambe emzini wami
mase ngihambile umNazaretha buyosala bekhona noma buyophela na. Ngoba uthi Inkosi ayikho into eyakuba khona zinsizwa neintombi zale kubandla abantu abasha enhle eyodlula umNazaretha. Ithi kuyofika konke kodwa kuyophela. Ithi yinye into engeke iphele. Ithi umNazaretha. Manje kufanele indoda nendoda izibuza ukuthi makuphele emzini wami. Njengoba uShembe ayikho into esawubile khona emhlabeni. Kuyakwenzakalani? Lo nkulunkulu wasithanda maNazaretha. Ngoba wasakhela le ndaba. Ngiye ngithi bantu abasha. Insizwa zenabasha izintombi. Thina wethu uNkulunkulu afananga nowaka-Israyeli. Wahluka. Ngoba wacela ukuhlala phakade. Namhlanje ngabe asizelwe sambona lo Shembe. Ngabe ngisho baba bethu ngoba obaba bethu bathatha komkhulu. Mina ngisizukulwane sesihlanu ekhaya sokubona uShembe. Nabo bamthatha komkhulu obaba bethu. Omkhulu bebathathe okhokho. Sinje isizathu bantu abasha ingoba nje wathi Inkosi yamazulu nomhlaba. Masinyane ngombizi. Kodwa ungabalibali abantu bakho amaNazaretha ingcwele. Wathi inyama yami ikhathele izolala ethuneni. Kodwa umoya uzovuka wembathe. Munye uNkulunkulu ovuka wembathe inyama entsha. Ilanguage yokushintsha kwebhanje yinye bafundisi lapha eAfrika. Abanye uNkulunkulu abayikhulumanga indaba yokushintsha kwebhanje. Uyazi ngisho uBhobela namhlanje sesiyambona ngoba siyalibona uNyazi. Kodwa izingane zaka-Israyeli zitshelwa ngomlando ukuthi wangena la ethwele imbongolo ehamba kokhaphethe. Kodwa thina kubanga njalo. Ngoba ukuthi uNkulunkulu wabanothando. Awukakuthando lo labantu abasha simthanda uShembe. Eyakhe yaphuma emzini wasePhakameni. Imbobela iya eThekwini. Yathi mayifika lapha kaMsika Ntshali izothatha isitimela. Isitimela nje saba late ngo-15 minutes. Yayisibuka isikhathi asithi sengibuyele ePhakameni. Sengikhumbula amaNazaretha. UShembe ngapheli ngisho 15 minutes engasikhumbulile. Wena kuphela u15 minutes ukhumbula. Wathi sengibuyele emuva. Ngoba sengikhumbula amaNazaretha. Letho fayihluphe wonke umuntu ingahlupha abafundisi kuphela. Kuyakwenzakala. Ihluphe wonke umuntu umzali. Nawe umuntu omusha fanele kuhluphe ukuthi uma ngishiya lo Shembe yini yobuye ngilungele ngoba ngisho umhlaba wonke ufuna uShembe. Mayifika lapha eThekwini ithi wonke lamabhilidi kuyoba awami. Bathi kuyoba wakho kanjani Shembe? Uthi alikho ibhilidi liyoba lapha eThekwini engeke ibe khona ingane eyiNazaretha yokusebenza khona. Nabo sihlala basebenza kona lo mabhilidi. Kodwa yayikhuluma yona ngakabi nje eThekwini. Ukhuluma imbobela. Isitimela samapolo. Kungakho lithe mali sizivumelwane asenze ethemba kade ekhuluma ngaso uMshumayeli ukuthi leli bandla ngeke lisaphela. Seliyoba khona kuze bephakade. Wayesethinteke kungalozinda ilingananga nabasemhlabeni kungena ipolitiki eSouth Africa. Ayisikusho lokho bazali. Niyibona inhloso yenabasho ukuthi inkulu kangakanani. Ilekelela uShembe ezivumelweni asenza noNkulunkulu. Yangena ipolitiki, yangena wayesehlupheka ungalozinde ukuthi kanjani ngoba kwathiwa lelibandla liyoba khona kuze bephakade. Uma bengasekho abantwana sebejikela abazali babo, abantwana sengahloniphi, sebebulala abazali, kwaze kwabulawa umvangeli uDladla. Baba befundisi babufundisi dinango niyamazi ngamehlo. Washa phambi kwethu ekukhuphukeni lapho kwakusewubhuqo. Lapho ebuhleli kungakakhonkwa. Washisa abathalonke evutha. Kwathi ngesonto elilandelayo wangena ungalozinde wathi izingane zibulala umvangeli wami. Wathi okubuhlungu bekukhona nezamaNazaretha. Wakhipha iduku elimhlophe alifonyoza kanje walithi wakhala. Sizozama lokho kuthana bonyazi.
njengoba silapha eGauteng namhlanje. Amen. Asizele bona ukukhulu, asizele bona ukubuka, kodwa sifisa ukuthi uma obaba behambe emhlabeni kusale kube nethemba. Okwake kwaba izinto insizwa yakambeje bizolanga ngaphansi kwaScott isindala. Ithi Mbeje kamba unayo ingane, uthi cha baba nginayo. Ithi pho Mbeje kuyokwenzakalani? Kuyofanele ugane. Uthi Mbeje cha baba sengimdala kakhulu ngeke sakwazi ukugana. Wena 90 years Nazareth. Ithi Nkosi kodwa Mbeje kufanele ngoba kuyofanele khona ingane noma eyodwa eyokubizela noma u-23. Kamganisi Nkosi. Ikhona ingane noma eyodwa bashumayile eyokubizela noma u-23. Indaba ilapha ufanele ukubonga amaNazaretha nezizukulwane afanele ukubonga omkhulu bethu nokhokho bethu. Bathi bona bebembona okhokho bethu nomkhulu bethu bathi deda singene simkhonze uJehova. Uthe bebededa wafika kutheni ufanele ukubongwa. uNkulunkulu onothando sengihlala phansi bantu abasha namathele kushembe ngoba uthi kwalona lelizwe sikulo liyogcina likuma Nazareth. Ingamhla kufika oJandube ephakameni bethi bafuna ukuthathula ngaphuma Skote nenkosi inyanga yezulu bethi boyifundisa phesheya yathula idlamhlati kaMayikisa ayivangisho lutho yangena ebandleni yathi ningahluleka ukufundisa lezi ngane ibandla lashaya otiki bathi lesithi idlamhlati kaMayikisa niyabona ke liyanqaba ibandla nabo base beqala bafunde ezikoleni zamaRoma njengoba bagcina sebese-Fort Hare bagcina sebesemazimtoti wasigcina ulanga phuma Skote sewu-headmaster emazimtoti. Nalapho leli bandla babefuna ukulichitha kodwa bavange leli bandla ngeke lichithe umuntu ngoba wafunga umnikazi walo ngalo. Ngisho ephuma eTabazo amadoda aphuma nawo wawabuza niyaphi madoda ingobani bathi saba semnyameni siyothi abantu abathathu mawuthi abantu abathathu right sothi thina abathathu left. Kodwa nalapho wabanqoba uShambu Starring Shambu Starring ashula zingenzeka zonke izinto kodwa uShemba ashula. Manje into efayisiyenze thina ukubamba lelifa khona ingoma ethi thina sifa lakho wedwa singakhozi izitha zethu ukubamba lelifa obaba balibambe komkhulu thina yinye into. Uphawu lokuqala lwengane eNazaretha ibonakala ngenhlonipho. Paulo uqala ungakaboni lutho nje ubona inhlonipho lengane iNazaretha ngoba ingane engahlonipha ilungelwa yilutho. Ngisho ngabashaya omara tu lapha eGauteng yakusiza mangahloniphi. Ingane enabantu kufanele libe grounded, libe nethempele, libe nomshumayeli, libe nomvangeli, libe nomfundisi, libe nethikithi lokubhabhadisa abasefayi ibhabhadisa. Ibe nebhulu ka-23 masefaya ngo-23 iwunikele then bisiba inabasho bisizokhuluma lezi ndaba ifike ikhuluma indaba ezingangayo ingaluleki obaba ngoba obaba bakhona abagcotshwa bayalulekana bona. Uzumfana omncane luleka amakhosikazi ethu wazile wathi inkosikazi iqokana ngoba abaganiwe ayinanga ngisho ngodusi iyakhuzwa lo khona indoda yami inkosi phambisele leduze wami yami ikhuza ukuthi ake sikhulume indaba ezinganga ikuyakhuza ngelinye ilanga yathi busu kwazi indaba ezinganga zebandla kodwa ungazilutho ngempilo yakho. Namhlanje mina ngisenayo ubaba ukuba ngangamzwanga ubaba mangabe ebiza umkhulu wethini ngabe ngithini namhlanje ngoba kufanele ngabe ngoba phela mase kufika kuye mina ngothi mandoda somanyezo wena nyeze ezezini ukuba ngimzwanga ubaba esho njalo ngabe ngithini namhlanje. Njoba usendo baba wakho yini unganceli namhlanje ngoba kusasa kuzobe ngawo. Ngithanda impomvela sengihlala phansi salo abantwana bantu abasha kwathi wafundana kwathi wafunda amantombazane nabafana abafundi bagogode ngoba kuze isikhathi lelizwe lizobafuna abantu abafundile nalibali lizobafuna abantu abafundile. Kanti umfundisi sixoxela ngoGesu owawushaya abantu lapha ekuseni amen kwasuka indoda nje mhlawumbe afika ntsombula intaba ethi sifuna abantu abanjalo amen. Kade esho njalo umfundisi thina sishumayela lelo vangeli bashumayela
bakhona-ke abahleli ngeke ubaqeda abahleli kodwa la sihamba khona yilelo vangeli sikushumayo abafundi sithi ingane ibe nethempele, ingane ayibe nomshumayeli, ingane ayibe nomvangeli, ingane ayibe nomfundisi, ayingabi ilusicanon intathe emoyeni bese kuthiwa ingane yeNazaretha. Useyaphuma sengihlala phansi ubheke eJudiya imbombela kwazongena umhlangano sekufika ubhuti wesonto, hayi abanyamazi ubhuti wesonto, sekufika ubhuti wesonto kumbombela uthi baba ngapha emampondweni abantu bayaphela kunomkhuhlane ofikile esithule namhlanje akekho umuntu wasithanda njengoShembe. Masisukela kuShembe masisuka enyazini siyoba yini bantwana bethu, siyahlupheka emoyeni njengoba uShembe namhlanje uhlupheka ngathi. Ayibonge inkosi buka ukuthi wakhela umuzi omuhle kangakanani ekuthuthukeni, behlala lapha nabantwana bakhe inkosikazi yakhe uDozani bathi bami umfundisi nebandla labavame bakhela umuntu asihle hlala yedwa. Namanje uShembe usomndini, namanje uShembe uhlala yedwa kuso lesiteji uhlala yedwa. Mangiqhamuka mina ngizobika usizi bephuma uphumela usizi lwami. Mangiqhamuka mina ngilethe inkinga kuye abuya ayohlala yedwa. Angimazi noma iTV uyayibuka noma akayibuka bangaze ngimbone kodwa ngikwazi ukuthi uhlala yedwa. Esihlupheka imbombela esithi befundise esikubona namhlanje kwake kwenzeka. Amen. Ingakho kafanele usole kuleli bandla ithi inkosi uma umuntu engena okuhlubuka ithi uvama ukusola. Utazabuza kwakuyiqiniso ithi uShembe mayitha singaligunda ikhanda abaligunda baba nami. So, isithi batabami phuthumana eJudiya niyongenisa umhlangano ngizothatha abambalwa ngiyehlele lapha emsizini ngithatha isitimela ngemampondweni ngiyobheka lo mkhuhlane akuthiwa uhlasele emampondweni. Yabe sigibela idla mhlathi kamayikisa ihamba nabathile yenza lapha emampondweni mayifika behle esiteshini behla nezimpahla kwaqhamuka indoda yakaDlamini. Yafika yathi ningobani mina bantu eniphethe impahla kuthiwa yona yahlala yodwa lapha bephethe impahla niyaphi bathi abezwanga ukuthi yezwa ngani ngoba yavele yathi hayi siyakwakho wendoda wehlala mhlawumbe namhlanje uShembe yakwakho wathi siyakwakho wendoda. Hawu niyakwamba yasizwithi kunomkhuhlane ngifuna ukuyaqhamuka uShembe uyabona konke. Amen. Ungabi nenkinga ukuthi bathini abantu ngoba uShembe uyabona konke akukho angakuboni. Wesethi hawu le ndoda ethi niyakwami izwe ngubani iwubani yona bathi imbombela uzobuya ungazwe eDlamini. Esithi hawu kunendlela engiyithathayo kodwa ngicela ukuniphathisa impahla ngiyonishiya kwami ngithathe le ndlela ngizobuya ngizoni-athenda. Esibaphathisa yawubashiya kaDlamini kulomuzi emampondweni. Ithe mayibashiya ibuya iyamukelwa inkosikazi kaDlamini imbombela ikhuluma ithi ngizwile la kuthiwa kunomkhuhlane. Ithi phuma inkosikazi kaDlamini umemeze bonke abantu abaphethwe lo mkhuhlane beze. Kuthiwa yaqala yaphuma inkosikazi kaDlamini beza yabathandazela baphila yabathandazela baphila. Kwakunesangoma esasizazi ukuthi sona siyisona naso kuthiwa safika kodwa singafikele ukuthandazela sifuna ubaba omkhulu akhanyise kusona bese sithi thi safike sahlala nje sathi ngifuna ukumbona kahle lo muntu uthi yena uzonqoba lo mkhuhlane ohlule mina. Esimbuki imbombela yambuka mbuka ithe isuka imbombela ingamazi yathi sawubona wedonga. Sathi sangoma ubani wena ongazi. Sathi hawu mina mntanami ngakwazi ngingakakubeki ikhanda kababa wakho. Sase siphuma lesangoma Shembe uyazi konke ngayo. Wakhathazeki Shembe uyabona konke ngayo. Sase siphuma lesangoma sathi inkosikazi kaDlamini ngilethele isikere ngisike lemiyeko wamnikeza isikero wayisika imiyeko wabuye wazohlala phambi kwembombela. Ithi imbombela hawu Dombi sisho nisephi imiyeko uthi sengiyisikile inkosi ngoba sekufika okwazi ngami ngingakahlali ngisho kubaba. Sengibona ukuthi uma sekufika okwazi konke ngami lobu umngoma bamkusho ukuthini ngoba nalo mkhuhlane ngihlulekile ukuqeda kodwa wena bonke abantu yabathandazela bayaphila. uShembe kufanele ngamshiya
namhlanje uyisiqu sosihlanu futhi omunye endlini yami ahona abantu bakunyazi lwezulu uthi wayesethi ngiyabuza Ntombi wasebusuka abantu bayakudlamini bathi Dlamini ngeke kufike umuntu omkhulu kangaka othandazela abantu ungamhlabisi uDlamini akanawo usho imbuzi waqonda ehlathini watshontsha imbuzi uDlamini wazoyibeka ngaphambi kwaBhonga shembe uyabona konke wathi uBhongela batabami sesiyahamba sengiphuthume eJudiya bekade ngithe abefundisi abahambe bafike bafaka umhlangano bathi abahamba naye ngicela kuyenkosi akaninanga uDlamini uselethe imbuzi uthi batabami ngeke sihle lembuzi uDlamini akanalo ngishixhwane lenkulu uyintshontshile uNkulunkulu uzosona sibambelele kushaya isalelo kubonga maNazaretha lezizukulwane za sizozama izizukulwane obaba umfundisi obaba umvangeli bahlupheke ngezizukulwane ezizayo kade esho umfundisi thina nje sesibamba udonga nje sengathi noma yini kodwa hayi manje phela umfundisi kodwa uthi umfundisi ufake bekhona abanye abazobamba udonga bahlale kulobushembe ngoba kwathiwa ngeke kusaphela kuze kubepha ngalawo mazi angehle abantu abasha khona usihlalo walomuntu sazonithatha nganibeke amen thina namhlanje sesikwazi ukukhuluma emzini obaba ingenxa lengabasho ingenxa yakho lokho sihlalo abasiluleki nje ngokukholwa kuphela basiluleka na ukuthi umuzi kayise ngoba wonke umfana la fanele akhathazeke ngomuzi kayise amen ngaphambi kuzoshaya imithetho la ebandleni khathazeka ngomuzi kayisho ukuthi mayihamba ubaba uyafa noma uyapheka yini amen bakhona abantu abadala futhi bashayela imithetho wena unikele ucela isibusiso makuthiwa nikele hayi uzophikisana nabagcotha uzolwa nabashumayeli uzolwa nabakhulu akayona nabasho lo bashumayeli akayona nabasho lo akithi ngiyangizwa ngiyasho lo muntu akayona ini Nkosi ayibusise selekuzwile Indebenkulio. Ibongeni bantu Indebenkulio.